Indibenkulu. Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Inkonzo yesabatha yasekuseni seyiphathelwa umfundisi uMthembu wasemzima wenkosi Mbusisi. Nkosi yamakhosi. Umthandazo wesabatha. Imini yesabatha mayibe yinhle kwabangcwele. Shembe wasezulwini. Nkosi yamakhosi. Ngiyocela umvangeli wakho angilekelele emsebenzini wakho wasezulwini. Umvangeli uneno wasemzomusha. Nkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha UNyazi Lwezulu. Nkosi yamakhosi. Babo ingcwele. Ungithumile bangenze umsebenzi wakho wasezulwini. Ngiyumntwana kangaka. Nkosi yamakhosi, ngoba uthuma ingane. Ngicela Nkosi ngikulalele mawukhuluma hlezi lapho endaweni yakhe engcwele. Ibe umpopho nje ozodlulisa izwi lakho. Imicamango yami nokwazi kwami mhlambe ke ngicabanga ukuthi nginakho kusuke kimi kulomzuzu, ngoba ngiyaqonda ukuthi imphambo kwengelosi ehaqele isihlalo sobukhosi. Ngicela ke ngosukuma kwami phambi kwakho sizwe uwe ngingaliwa ezulwini. Sesibonile Nkosi, sabona ukuthi ngempela uvele ezulwini. Siyacela umoya okuwe ulethe kithi ukuze nathi uhabule umoya wakho wakini la uvela khona. Nkosi yezulu nomhlaba, ngiyazi ubaba mkhulu kagane lokubathiya uBombela isitimela samapondo khona esefikile emhlabeni. Abafana akakhula nabo nezingane nje akakhula nazo, ngoba inkosi mayivele ezulwini ifike ibe umuntu ebantwini. Ngeke ngithi ngathi labo bantu abakhula namakhosi asezulwini bengaba nenhlanhla ukuba kukho abake bakwenza bengazi ukuthi akuyena umuntu lofana nabanye abantu. Ngiyazi Lwezulu nawe ukhule nezingane ezinye, kuthiwa uyingane nje, wakhula nabafana, kuthiwa abafana mhlawumbe uzenza zonke izinto ezazenziwa abafana, vele kuba njalo umuntu uma ekhula. Kodwa kukho indaba enkulu ekuwe oyehla nayo kini ezulwini esingayiboni nesingayazi thina. Manje sofikile, siyakubona Nkosi, nomhlaba uyakubona futhi. Amen. Akekho noyedwa bakhonzi umuntu ongalandelwa izihlwele ezinje emhlabeni, kodwa
ewumuntu nje ofana nami akekho lenkosi ehlezi lapha inkosi yasezulwini inkosi ilandela thina manazaretha sebuhleni sibe nenhlanhla bafowethu ukuthi sikhethwe asikhethanga thina umuntu akakwazi ukukhetha kodwa sibe nenhlanhla ukuthi sikhethwe ezulwini ukuthi phambi kaShembe khona kulesi sikhathi sime phambi kwakhe nathi kodwa abaningi baliwe abakubona ngalokho namhlanje abakubona abanye noma sebebona kodwa isango balivala akusangeke kusabuyeka Nkosi yamakhosi ngicela ukumisa isibindi Siyabonga abakhonzi siyabonga abafowethu umsana othando esithandwe ngalo salandela uShembe okuyena okhona la nasezulwini awusuyibhodla wena alikushiya sifuna indlela Nkosi yamakhosi umhlaba wonke uyazi khona unyazi Lwezulu umhlaba wonke uyazi khona unyazi Lwezulu uma bekhona abazihlobo zalo yamfana ohlala ngala ngasePinetown uma bekhona abazihlobo zakhe bekungakuhle angazi kodwa noma khona mabengameluleke uyobe sasinda yini
akumiwa phambi kwesitimela nomlale kiso akekho noyedwa njengasiguga nje kuleli bandla akekho noyedwa wakwama phambi kaShembe walunga noyedwa owake wama phambi kaShembe wama phambi kwakhe wabhekana naye walunga ngoba uShembe akuyena umuntu wakulelizwe Shembe umuntu wasezulwini umuntu okephakaluleke mhlambe kusekhonto kungapheshwa kupataniswe bese sithi masikhuluma nabafowethu sithi hawu kazi luyamfana makungenzeka phela ngoba nale nto ethu uyayizama ayilungi ngendlela akayithu izama ngayo mhlambe mayebuya singambhekela siphi isikhundla mhlambe ngoba phela wahlubuka emvangeli wahamba nonkosikazi womuntu usakhala namanje umkakhe angiqondile ukukhuluma ngesono somuntu kodwa manje sibizwa ngeyinga namakhosi ethu ngokuthi silandele UNyazi asidukile cha asidukile lamakhosi ahola izizwe zawayaphila singabe mfundisi boNyazi bezulu thina ngakho ke njengasilandela UNyazi ngasidukile angazi ukuthi bonke abaphambana noNyazi boba yini ngomhlaba kuphela ngoba njengalula nje lukhona naphezulu baba mkhulu ilanga inyanga izulu uthingo lalela ukuthi uthini yena manje la uma ethi angene ngiyangena uma UNyazi kade hayi lo awungeni ngoba uShembe abangalebalela UNyazi akekho uShembe omunye khona asina Shembe omunye khona emhla bafowethu izinto UNyazi esezenzile sivele zaqhama ukuthi lo esihamba naye wasezulwini ngempela amen awukalibona wena hayi siyalibona siyekeni siyalibona UNyazi luNkulunkulu wethu amen saba nenhlanhla ke ukuthi sikhethwe ngoba abanye abantu ukucabanga bayabala ubuNazaretha kanti ababali yibo ubuNazaretha obala bona ibona ubuNazaretha bafowethu njengasila nje silandela UNyazi Lwezulu izizwe zomhlaba ngisho phetsheya kwezilwandle bayathi khona UNyazi amen uma kucanyangwa ngobuNazaretha kulelizwe kuyaziwa ukuthi amaNazaretha kuphi amaNazaretha soNyazi Lwezulu angazi noma khona yini amanye angazi noma amanye akhona yini kodwa thina njengasila siyazi asidukile yafuna ukudlula endabeni encane nje engencane inkulu kangaka ngeke ngabona mabaso la umvangeli ngimbonile ukhona lapha phakathi kwethu ngiyazi khona abangamazi unamathumba amasha wayengasenawo amathumba anqamuka phela ngedlo poison kodwa kwathi makubikwa kulo nkulunkulu esihleli naye wathi phuthuma fundisa udladla uphuthume kumabaso egoli futhi akuzobe kusalunga gijima ngemoto thatha ibhaloni ugibela ibhaloni wathi umfundisi ngesaba baba ngesaba wathi hayi wocimeza phuthuma kukhuluma udokotela wasezulwini amen loluNyazi amen kwafika kuye engasenamathumbu sekuphelile ngaye ukhona la uma inkosi ivuma ngathi akaguqi ngoba bamazi abanye kodwa ngoba ngesaba aguqiswe mina cela phambi isandla nje bambona abangamazi ngesiphamisi amathumbu wayengasenawo kodwa amathumbu akanawo wanikwe UNyazi kabusha amen uthini wena khonto nayo ngasikhomisa wena hawo Nkosi yami khuluma ke ngiloze esingazazi simazi siyazi ngilose uhlaleleni kuleli bandla shoka umuntu owahlubuka ebandleni wayengeke sakwazi ukubuya futhi bafowethu umhlaba wazi ngoba utshela umhlaba into engekho dukisa abantu abaningi kufanele simphendule hayi ubaba akafanele ukusho lutho ngento engekho kodwa kufanele simphendule dukisizwe ngoNkulunkulu wethu usho noma yini okuthakayisho Nkosi yamakhosi akuqali ngawe nobaba mkhulu bamthuka nelanga bathuka nenyanga yezulu bayithuka ngokudlulele
bayithuka kakhulu inyanga yezulu uNkulunkulu wayithatha wayifihla kibo yahlala nabo enzela singayiboni thina amaNazaretha wayifihla kibo yahlala nabo mayisiyenza umsebenzi wasezulwini ithi ngise abangigcina ngiyusibanibani lo yayizimemeza ngegama layo namhlanje angisewuye ngiyakhiwa usuku Indebenkulu. akabonge Shembe amen mawubona lo nyazi mawubona ilolo ukubona lo nyazi wasezulwini ubuNkulunkulu bonke uhlezi la amen yikho kwenzeka izinto ezinje ngoba la onyazini kuhlezi izulu lonke isikhona sezulwini sibuthelela amen khuluma ngezwi kube njalo khuluma ngezwi kube njalo ngizokuphinda lokho anginamahloni ukuphinda futhi zohlala phinda izinto bafowethu ezimqoka njengoba abafowethu nodadewethu uma begcile kakhulu emlandweni weBhayibheli owawubhalwa uShembe sekwaJuda negama labo bonke abaningi ayehle ngabo kulelo lizwe badideka abantu bakithi uma uNkulunkulu wayehlele kwaJuda esehlela la isenkulu indaba okufanele ichazwe bafowethu ibo bonke abantu abangamaNazaretha ababe nenhlanhla ukumbona uShembe ubani bayichatha uShembe ubani amen ngoba umhlaba uboni ukuthi uShembe ubani kodwa yena uShembe umuntu wasezulwini wakwabuza sekwaJuda ukuthi konje abantu bathi ngubani basho izinto eziningi bathi abanye bathi nguJohane abanye bathi umprofeti Eric buyile basho cima kwaze kwaphendula uPetro wathi wena indodana kaThixo esasethengi ngoba babethengisiwe ngesikhathi uShembe sekwaJuda hayi akasanga uShembe kwaJuda uvela usele lo moya ohlezi lapho enyazini umoya omdala amen obathi uShembe mayikhuluma ngawo phakathi kwabantu bakubo ethi ngesikhathi lebemgudla uJesu wathi batshela hayi khokhoweni uAbraham enqosha ngaye engakabibikho ngase ngikhona mina amen babutha amatshe bathi namhlanje kuphelele uma lo esho kanje ethi ukhokho wethu engakabibikho ukhokho wethu yena wayesekhona useqedile umuntu uthi uNkulunkulu babutha amatshe iyabuza indodana kaMariya ukuthi nifuna ukungikhanda ngamatshe ngomsebenzi muno omubi engiwenzile phakathi kwenu baphendula ngokuqiniseka bathi asikhandi ngomsebenzi omubi owenzile kodwa sifuna ukukhanda ngamatshe ngoba umuntu kodwa uzenza uNkulunkulu basho njalo namhlanje onyazini Lwezulu namhlanje basho njalo mayiqhamuka inkosi siyahalalisa sithi ingcwele sithi osana kweliphezulu sisho ngoba kuqhamuka uNkulunkulu wethu le ndaba enkulu yakwenzeka kwaJuda uJesu ngena khona ngembongolo egibela ithole imbongolo bendlala ingubo zabo phansi namasunda abantu behalalisa abathu ingcwele abafalisi nabasadusi nezazi imithetho abantu abafundileyo la za inkosi bakhuza abafundi bakhe abasusha uthi uyingcwele kuwo uthi yena uma laba bethula bengasho uthi uyingcwele amatshe nehlahla kuzothi uyingcwele zasho njalo ihlahla namatshe entabeni le ndalo esisuka kuyona ngoba sasingekho thina kodwa zasho njalo singakhohlwa ukuthi bafowethu ngaphambi kokuba halalisa ihlahla namatshe kwaqhamuka eqala imimoya yonke emibi qala kwale ndaba singakanikwa le ndaba kodwa ayaziwa ukuthi mase kufika uNyazi singene kuyona wasikhethela baba indawo enhle wasikhethela indawo ngoba yikho indawo engamfanele uShembe yayikufanele nentaba endala kodwa laManazaretha la nje tempelini ayengeke senele kule ndaba endala amen
izinto baba uyazihlela ngoba uyena wakuleli izwe ngwasezulwini. Le ntaba esikhonzela kuyona maNazaretha uyayibona ukuthi ila kuzophelela khona izinto zonke, kodwa mangabe uNkulunkulu esipha umqondo okuhlakanipha nokubuka kakhulu thina befundisi, izinto zizophelela zonke. Khona inhloso uShembe akehla nayo ezulwini, khona eqondile, kodwa bese kusensukwini mangibuka zokuthi kupheleliswe, kufezekiswe, kugcwalisele. Ngazi ukuphupha kwami nje mhlambe ngengane. Kule ntaba ithi inkulumo kwaqale kwaqhamuka imimoya eyayizomedusa. Ithi njengula nje baqala ukuqhamuka imimoya iza namafa amahle inokuhlabelela. Yathi mayisifika uyaShembe njengula nje woza sikugcobe ngoba ithine sithe woza la, kodwa lathi izulu ngoba wayelazi iphunga lapho la ivele khona walitha kilo wadlulana ngilindela uJehova. Ithi inkulumo ke yabisidumala le moya yadlula, kwaqhamuka eminye ebhodla njengamabhubesi, imoya ebhodla njengamabhubesi nayo yasho njalo, nakiyo washo njalo, wadlulana ngilindela uJehova, yadumala yadlula. Kwaqhamuka imoya ehamba nabefundisi abansundu nabamhlophe echazwa njengengozi eshaya isimo sikaThixo, kodwa nakiyo washo njalo wathi dlulana ngilindele uJehova. Sasa sukuma sikhalalise mhlambe thina sinawo sidwingcwele kanti yasihola iyosigilele khoneni phele ngathi, kodwa ngoba kwakwehla lento esingayo namhlanje eNazaretha lathula izulu, kwathi mase kuqhamuka yena weziphunga kalaziyo khona iphunga elikhona la ekhaya. Amen. Kodwa lizowa maNazaretha kuphela akhethiwe lilapho UNyazi Lwezulu. Amen. Leli phunga umhlaba wonke uyalizwa ngoba kenalishwa balizwa lephunga ukuthi likhona, yikho beqhamuke endaweni zonke badonswa leli phunga. Amen. Wathi mayizwe iphunga akalaziyo la kubo, alikhulumanga ulimi olufana nalo moya, kodwa leli phunga lathi mase lifikile lona lathi Shembe kuphi, athi ngilapha Nkosi. Uthi ukulingwa konke kudlulile kuwe, nemoya yonke uyinqobile, kuwe kuzakwakhiwa ibandla lami elingawuhlulwa lutho emhlabeni. Uyalibona leli bandla lihluleke, ngeke lihlule lutho. Amen. Yikho uyabona ukuba angazi Nkosi yami ukuba UNyazi alivuma ngikuza kithi ngasiyini. Kodwa ngabe sini ngempela? Ngabe siungathekile nathi sitshelwe ngilose ngekho njengabakho ungathekile, angazi bawuma kanjani abantu lo sihlalele. Hayi asiyazi la ekhaya, asiyazi. Hayi nale ngilosi bayibona noma kamuntu uyakhala namandla ulathanda, uyakhala namhlanje usakhala Nkosi yami ulathanda, wathatha nomkakhe impela umhlaba ukwazi lokho ukuthi lo muntu uvela akasekho la, ngoba maye ngabuya la ayi ngibone enhlahisa uthi ayovuma uthi hayi inhlahisa uthi yale ekhaya umthatha umkamuntu, hayi angiphathi kuya bagcotshwa ngathi wayezongena kanjani mhlambe kwakufanele akhoqo. Uyabona wakhoqosela nje wathula Nkosi yamavuleli ibandla lakhe lokudlala, ngoba khona oyedwa umuntu ezulwini la abantu ahamba nabo uma bezolotsha igama lakhe, ngoba likho igama lakhe ezulwini, igama elikhona loNyazi. Alikho nelinye futhi igama elikhona eloNyazi. Amen. Lo UNyazi bafowethu ngithe ngizoyiphinda le nkulumo, ngiyabonga ngoba ngimbonile efika. Mina ngiphindela ukuthi wena ngoba ungekho uyizwe umkami ngesikhathi kuhamba inkosi uThixo, inyama yakhe ingakatshalwa emhlabathini,
wayigula date yase Grace eyobonana khona nodokotela abakhulu kodwa kwathi ebusukelele kwaqhamuka inkosi uThingo isalele emotional umzimba usalele emotional mayifika time sanukukhala ngikhalelani ngathulani inkosi ngishili khona bakhona abangcwele thulani msanukukhala kushiya inkosi uThingo inkosi ngishili khona yacabanga ngathi sikhona isithuse esingathi masiqhamuka sithi uyingcwele kiso asikho amakhosi ethu asuma guqe ngamadolo akekho umuntu emhlabeni wakwaguqelwa amakhosi kodwa amakhosi ambona lo ukuthi akuyeni umuntu lo akuyi umuntu inkosi yasezulwini yikho amakhosi ethu ekhuleka ngoba abona ukuthi akekho umuntu waguqelwa amakhosi kodwa amguqela lo ngoba yambona akuyena umuntu wasemhlabeni umuntu wasezulwini besokhohliswa kanjani ke abantu ngithi ke eNazaretha ngiyathokoza lokho engikhuluma bakwazi abasezweni lakithi angiqali ukukhuluma futhi kodwa kuzokusiza wena ongekho uma unganeshwa ukulalela lezi insumansumane exoxwa abantu abaliwe ezulwini mayifika uThingo lothi msana ukukhala inkosi ngishili khona uDlwase linyamalala wathi malinyamalala yayisiqhamuka inkosi UNyazi Lwezulu mayiqhamuka uthi ngase angiyazi uthi ngase ngithawu kusho ukuthi yona inkosi le okuthiwe oluthi uThingo lishile lakusho UNyazi Lwase liqonda kubabe nomkhokheli omdala wasemzimoya wakakhoza malanga lwaqonda kuye lwafika lwamelula wayesemdala over 90 years wayesemdala sekunalokho ukugula okunanokukhula kodwa lufika lwamelula uNyazi wavuka tata uBhoko amen waxugela wehla wenyuka ebaleni khona emdala enjalo uthi ngithi ke inhliziyo awu Nkosi yami wanenhlanhla umkhokheli okwami ngigula kangaka ngiya eGrace lenkosi oluthe uthi ngisele isimphilisile yena kanti yadlula uNyazi bekuye bafike lombamba lomdonsa lamelula akabongi Shembe amen ngaze ngiphuthuma ngakhuluma naye eqala ukuthi ubona kanjani uyathemba kaphushwa akaphushwa uShembe mfowethu kodwa Shembe yabona uyazi ukuthi njengoba ubona inkosi nje nami engingayazi bengakahlala esihlalweni ngoba umzimba wenkosi uthi ngongakabekwa uShembe akaphushwa kodwa yabona inkosi ezohlala esihlalweni usikuphilisile akabongi Shembe Khosi okwenze njani ngedate yase Grace hayi cha ungakholwa lokho ngahamba ngiyoyivimba wangithuma ukuthi ngihambe ngiye ukhona la ngimbonile izolo ufikile ngihamba ngiyoyivimba ngafika khona ngase ngisho ukuthi cha isiguli senilesi esinje ayi ngisacela ukuthi ke sihoxe le date yenu ngoba ngisisa kodokotela abakhulu hayi vele njengasimuse Grace simusa kuma specialist odokotela abakhulu vele uzalahla imali yakho mahala khuleka ngathi cha vele sengikhokhile akabongi Shembe ngangikhokhonyazi UNyazi Lwezulu ngoba sazi ukuthi singakhokha kanjani kilo asazi ngangikhokhekile Nazaretha iqiniso kuze kuzoba namhlanje akazange aye khona ukusuka lapho uThingo lwaphathana khona ngoba uNyazi lwafike lwamelula lungakahlali esihlalweni nakho ngonyaka ophelele seshawa stroke ngaphindela kile uNyazi entabeni ngaphesheya lapho Nkosi yamakhosi useshawe istroke umngani wakho
Shembe umngane wabantu bonke. Ya. Futhi uShembe ugade bonke abantu. Useduze kwabo bonke abantu. Ithini esiqhelayo? Size inkosi singaqheli. Khona ungezuqhela nawe. Yayisithi inkosi thatha azikhona ingane ezingamgcoba amafutha ngathi inkosi yamakhosi isikhona yakuthatha amafutha. Kokhelwa ke wathuma amakhosikazi. Kokhela uMandlovu wasemzimwe. Kuthe zomthandazela. Ye mana zathi kwakuyisikhuqaqhuqa isente enganyakazo engakwazi ngisho ukuhlala ngesinqa. Kodwa hamba ngobhoko namhlanje. Ekuguleni kwesibili we-stroke. Nkosi yamakhosi ngicela ukuphelelise ngoba kusebenza wena. Ngoba ukuphila kuwe namandla onke akuwe. Bafowethu njengasikule ntaba. Ngicacisa njalo indaba yoNyazi. Ukuthi lolu uNyazi mawukhona into ongabaza uneshwa nje lakhe. Kodwa uNyazi lolulono lwasezulwini impela. Lwehle ezulwini luza kithi ukuze sisinde. Amen. Waqala ukulibona sisekuthuthukeni. Bazokhumbula abangcwele ukuthi ngonyaka olihlale ngawo uNyazi esihlalweni. Lwathi uma lihlala liqala ukuya eLinda. Lafika alwahlala eLinda lwangena lapho. Lwaphikelele ekuthuthukeni. Ekuthuthukeni waqala khona ukubona uNyazi. Lapha athi khona ngithi uyambona ke awuyimpela. Akabongi Shembe. Lapha ekuthuthukeni into eyakhulunywa bafowethu. Uyabona sikuleya ntaba endala kwakhuluma amadimoni. Ebhekise enkosini isiqu sesibili. Elibuza amadimoni hawu Shembe wasixosha ezulwini. Bakhona abangcwele. Amen. Wasixosha ezulwini mawusuzosishisa la usuthi asishonephi. Lokho kwakusho ukuthini? Kwakungasho uShembe akhuluma nayo asezulwini. Kwakusho lokho. Kwaba njalo lapha ekuthuthukeni kwathi inkosi mabe bekhomba bethi bekhomba isingase high clip bas aqala amadimoni la eginqa athi awuShembe sasha Shembe mase uyawujika lapha ya ngase PP garage aginqa ahlaba nangawakhanda phansi khona owayeseduze kwami wesifazane wathi awuShembe wasishisa ezulwini wasixosha khona UNyazi wayesho uNyazi Lwezulu amadimoni. Amen. Utasifune wena. Uzosenzani wena? Uzayaphi nathi? Ngoba vele wena udinga uShembe. Shembe udingwa abafowethu lo uNyazi Lwezulu esinayo. Amen. Uyena odingwayo. Ngaphandle kwakhe asinalutho. Amen. Bafowethu njengasikule ntaba silindile. Amen. Silindele umoya engcwele. KaShembe. Uyazi ngenhlanhla abafowethu. Ngisho umuntu oseka wafa ezulwini khona abantu abafayo bebuye bephapha. Akabi khona noyedwa esengeke ngamuzwa nongisiza makukhona okwamuzo omunye. Angitshele nawe. Abantu nase beke bafa bafike befica uShembe ngale. Amen. Uma kuthiwa babuye bebuye bethi hayi sifica uShembe asibuye ezulwini. Wathi akafiki insuku zami. Ngase ngifile mina kwaphela ngami kodwa ngale ngifica uShembe. Bafica uNyazi manje. Amen. Akabongi Shembe. Amen. Bengaphumela kunoma yipi inkosi emakhosini esinawo akhona kodwa bafica uNyazi. Amen. Ngoba uNyazi esinalo la nolotshiwe lana sezulwini. Amen. Uma uNyazi ekulindeni esikulindile lithi senze kahle. Bayalalelo Shembe abasezulwini. Amen. Nkosi sicela ukuthi usilobe kwesikokuhle sikwenzayo. Amen. Lamanazara yakho Nkosi anento zonke analezitha futhi. Ngenxa yokwalalela izwi lakho Nkosi. Ngenxa yokunukelwa umoya amanazara anuka iphunga lasezulwini. Ngenxa leli iphunga Nkosi yamakhosi amanazara analo aba nezitha zalo. Cela ngifunde incwadi yasethu. KaMateyu yesifana. Sifuna leni
Sebonile isixuku wenyukela entabeni ehlala phansi abafundi bakhe beza kuye wavula umlomo wakhe wabafundisa ethi babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo babusisiwe abakhalayo ngokuba bayokuthokoziswa babusisiwe abamnene ngokuba bayokulidla ifa lezwe babusisiwe abalambele nabo mele ukulunga ngokuba bayakusutha babusisiwe abanesihawu ngokuba bayokhawukelwa babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo ngokuba bayakubona uThixo babusisiwe abalamlayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaThixo
Nibusisiwe abahlushwa ngokulunga. Ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Verse 11. Nibusisiwe nxa benithuka. Banhluphe. Banqambele okubi konke ngami. Verse 12. Jabulani nithokoze. Ngoba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Ngiyabonga. Akabonga Shembe. Amen. Baza sithuka. Khona lapha ekhaya angathi uNkulunkulu engasisiza. Sihambe ngendlela uShembe ohlala nathi ake ngezwe isona. Amen. Akabonga Shembe. Amen. Khona kuzothi noma bekhuluma noma yini embi ngathi izulu libe licwebile ngathi. Amen. Akabonga Shembe. Amen. Njengoba ngike ngasho ukuthi la njengasikule ndawo ngesendaweni ebaleke kakhulu emlandweni waleli bandla. Amen. Ngelinye ilanga yakhumbula ukuthi ilanga leli isiqu sesibili esasivalelisa ngalo kule ndaba endala. Ngangikhona. Ithi bazokhumbula abafowethu ababekhona. Ithi inkosi ngabona into enhle emhlophe yehlezulwini. Iza kini maNazaretha. Uthi yafika ndiza phezulu kwamadoda azama ukulwela izandla ethi ayibamba ehluleka. Yasuka yondiza phezulu komame ingudlungudlu nayo ngoba indize la phansi athi bayibamba yahluleka. Yangasemakhosaza ngathi hayi mhlambe ngoba ingane ezoyibamba. Nakhona yandiza phezulu kwazo zelu izandla zehluleka kuyibamba. Yazi yahamba yabuyela ezulwini. Yayisibuza umbuzo inkosi othi nenzwa yini maNazaretha? Into enhle eyayivela ezulwini izekini niphiwe ningayibambi na? Samza nje phezulu kwentaba umhlangano. Nenzwa yini? Kanti yavalelisa inkosi. Isithi le ndawo esikiyo masila le ndawo ibaleke kakhulu. Ningaphuthu kuza kiyo maNazaretha. Amen. Yathi nitshele nabangekho okwakuphawu lokuthi ngoba ngeke ngisakwazi ukusho mina. Nitshele nabangekho ukuthi bengaphuthi ukuzala kakhulu amadoda. Yasho njalo. Akhumbula ubaba ababekhona. Kwakutolika baba umfundisi unene ewumbhobho wenkosi. Njengoba nazi ukuthi ayingabe khona yonke lembhobho ngisho lo ufike nenkosi inyanga yezulu umbhobho lo obanjwa ngesandla. Indebenkulu. Fike nenkosi inyanga. Yasho njalo inkosi yazi ngoba umuntu mayinyukela kule ndaba ephinde ehle kufanele kube khona into eguqukayo kuye. Amen. Akufanele umuntu enyuke kule ndaba aphinde ehle kungenzeki lutho kuye. Manje ke njengasila nje khona abantwana babantu abaziyo ukuthi silaphi ngenhliziyo zabo ephelele. Bakhona abantwana babantu abaziyo njengasila silaphi. Bala ngenhliziyo zabo ephelele futhi bayazi ukuthi abayizelela. Futhi mabehla kule ndaba baza kwehla bemukelisiwe lokho abakulindelela. Yeka ngami Nkosi yami. Kazi mina ngilinde kanjani? Ngilinde kahle yini? Kazi wena ulinde kahle yini? Khona engikukhuluma la okufanele ngabe ngiyakhuluma kule ndawo. Lapho umnikazi wakhona ahlala ishumi lezinsuku nensuku ezine kule ntaba. Elindele thina ibandla elizayo kuyena njengoba selikhona. Angathi uNkulunkulu engasisiza maNazaretha ukuba sikule ndawo enje kusifanele ukuba kuyona. Ngoba ke singabantu basemhlabeni sesishaya eceleni ke. Uthi
uThixo uyabathanda abantwana abazisolayo. Shembe maseliphumile kwakhona into elikhulumayo likhona elisuke lidinga ukuhlangatshezwa Nkosi sikhulume kanje noma malisola kusuke kufanele kuphuthunywe malisola izwi lenkosi iphuthume izwi lenkosi uma kukhona elikusolayo senzele ukungashi umlilo ngoba ukunyukubala kwesihlalo kudala inkinga yikho uShembe ngaso sonke isikhathi izinto ezizisa kuye kwizinto ezibalekile ziye enkosini. Siyamangala namhlanje ngoba othandayo vela aqonde inkosi. Indebenkulu. Ngathi ningavaleka leli sanga. Mawusuyila le ndaba uye nendaba engamdingi uthi angayise enkosini. Lo bengafanele le ndaba nje ayise enkosini. Khona befanele ayise. Isingaphakathi. Asingazi izinto engadingeki isizise enkosini bafowethu. Akabongi Shembe. Asingazi izinto ezingadingi kuya enkosini. Abefundisi bakhonela izinto ukuba udonga ukuvimba izinto eziyakubaba. Angithi bafowethu. Izinto eziyale ngale ngaphakathi kubaba. Adingi zidlula kubefundisa abantu abamiswa abawudonga lokuvimba into engafanele ukuyakubaba. Usho njalo ubaba. Usho njalo umuntu wabekhuluma wathi sinayo yonke inhloko lekhaya emuva khona abashumayeli. Indaba mangabe isibehla abashumeli bayiphasa kubavangeli mayibehlula beyiphase kubafundisi sisigcineni ayidluli kubefundisi. Ngoba abefundisi bafika bedonsa umthetho abathethe icala bedonsa umthetho ukuthi le ndaba njenginje ifanele ime kanje. Akabongi Shembe. Ayidluleli ndawo. Bafowethu siyambonga uShembe esihamba naye ngoba uShembe osifanele isikhathi esikiso. Amen. Siyambonga. Isikhathi esikiso simfanele uShembe esihamba naye. Sikhuluma le ndaba ngelinye ilanga inkosi inyanga yezulu isezweni lakithi. Awu akashongo lo mfundisi ukuthi wakwabani. Besimuzwa nje khuluma ngumfana kaMthembu mina emsinga emzini kenkosi emzimoya esizweni samachulo. Ngivula indawana yokuthi mhlambe ngenzeka kube khona ozwa ikhuluma imuphi enalo abanye bakude abantu le abanye bale ngithunywe khona umsebenzi kaNkulunkulu. Akabongi Shembe. Ngelinye ilanga inkosi isezweni lakithi inkosi inyanga yezulu ikhuluma ngomuntu wesifazane owayemakoti esahlala iminyaka ewu8 engathola abantwana. Waya bathandazi waya enyangeni nakubo bonke abantu okuthiwa basiza kodwa akazange asizakala. Ekugcineni bagcina bethi abantu uswakwaya kodwa kuShembe na.
alithi uShembe uba ibuya mva ngoba akakhokhi isiluthu ngidabuke mangizwa kuthiwa khona abantu abathandazayo ngalaba amanazareti bagcotshiwe uyathi mayithandaza ngala uvuka nama-1000 akawabizile ayinkomo yakhe kuleli bandla impela ukhona impela uyaziwa cha impela mayesefikile mayethandaza hayi cha inkomo yakhe kuleli bandla ayikho bafowethu ningangizondi kodwa kunjalo nje ayikho inkomo yomuntu la kuleli bandla kodwa umuntu agcotshwe mayefika emzini womuntu kuumthetho ukuthi laba kafike kibo kube khona into abayenzayo yokumekela inlosi yomuntu ogcotshiwe. Amen. Shembe uvusa abantu abafile bavuka emakhazeni abanye bayishosha babhekisa uShembe ayikho inkomo wakwezwe ibisa kamke mina ngikhuluma egameni lika Shembe senginenkomo yami nawe usunenkomo yakho bakhala abanye ngangifuna ukubaceba khala abanye bathi hawu sithini noma sithi siyakhalela impela wasifuna u6000 hawu yeni angimcebe ezulweni Nkosi yami angizomusho futhi kodwa nje lokho ukuthi mawuthandaza egameni lika Shembe mawusamhlonipha unenkomo yakho hayi bafowethu ngeke akulonele ethu leli bandla elasezulwini akufanele ke lonakale kalula nje nabazamayo ukwenza njalo kufanele behlehle ngoba abafi kanye abantu bathi befa abanye bevuka abanye kakhulu kuleli bandla futhi singakhohlwa ukuthi thina sigcotshwe sonke ngikhuluma ngomkhokheli umshumayeli umvangeli umfundisi sonke sigcotshiwe uma kukhona izinto esigilayo uShembe ubeka umuntu emva kwakho ungazi lo delelekile mhlawumbe ambeke emva kwakho ngoba usiyakubona usekho wena kuleli bandla mawuphambana noShembe uyafa bakhona abangcwele akuphanjwana noShembe kuleli bandla mawuphambana noShembe uyafa noma ungafile sakugqiba kodwa uzofa uhamba ubusashona ngalamanazareti akunjani lo muntu hayibo ngoba kasekho ufehamba kuleli bandla liyahlonishwa kuphela akabongi Shembe wasezulwini ithi inkosi lo mame wayeseneminyaka u80 engathola abantwana ehleze emzini kwathi ekugcineni kwathiwa wake waya kuShembe na uthi wagcina eza wathi mayifika uthi uShembe wasezulwini yini ungathola abantwana angazi indoda yakhe ikhona athi landa mayisefika lana indoda yakhe uthi tshela indoda yini ungathola abantwana baba ngazi ithi inkosi bathini kanti ababonayo bathi ngadliswa ngenhlabathi zamangcwaba kwathathwa insila zami zagqitshwa njani kusho yonke lento lesho yona kuwe ngoba uthanda ukubhula basazosho ithi inkosi yasezulwini bakhoshisa babeka isono phezulu kwesono yonke lento ayikho uyakhumbulisa intombazane wawupheka ukudla usebaleni kini uwedwa sikhuluma ngoShembe bafowethu uthi wawupheka ukudla uyakusho nokudla ekuphekile uthi wathi mawusuwephulile lokho kudla ukungenisa endlini waqale waphakela ubaba wakho wawuwedwa owesibili wayekhona mina silandela umuntu onjani okhona nalapho la ingekho khona oyekhona wesibili yimi wena wafakani ekudleni kababa wakho na wawaphansi wavuka wafuna ukubaleka abambamba abashumayeli bathi zivume wayesezivuma ithi inkosi ngoba usuhamba isikhathi eside ngikubophile ngacunuka ngalelo langa ngase ngikhisa inyasakho ukuthi ungathola abantwana kusho uNkulunkulu wasezulwini ngalelo langa ngacunuka ngakhisa inyasakho ukuthi ungathola abantwana laba abakhuluma nawe bayakhohlisa bakutshela ongeyikho babekusona phezulu kwesona hamba inkosi wayesebathola abantwana akabongi Shembe sihlezi noShembe bafowethu wasezulwini owenza izinto zaphelethu wasezulwini
engathi nami nawe nomye nomunye ngalinda ngokulinda ukulindela into zakho uyazi ukuthi noma ngingadlala njengila entabeni nje ngingalindi ngokujula ngijulela ukuthetha amacala obaba nobaba mkhulu nokhokho nawami ngingakwenza lokho mangithanda kodwa ngeke ngibathinte ngalutho abalindile ngoba bona mabelindile umvuzo okulinda kwabo uzoya kibo silinde kanjani thina na sikulindeleni lokhu kufanele sikulindele la sizokuthola yini Shembe ingcwele umoya wakho Nkosi awusilekelele usipho ukukhola ngoba sabantu basemhlabeni lokho engikhuluma ngakho wakhulunywa inkosi isezweni lakithi ziningi indaba ekhona ezweni lakithi bafowethu ngoba izwe lakithi lathandwa uNkulunkulu Amen. lamakhosi yana wabonehleli phansi nje ahlaliswa inkosi yakithi kwazondehlela akabonga Shembe Amen. inkosi yaziwayo wonke umuzi wasebuhleni wonke umuzi wasekuphameni inkosi yaziwayo ngokumthanda uThixo naye uThixo wakhombisa ukuyithanda yesize lathandwa lelizwe lenkosi yezwe lakithi siye sithi izwe lakithi liwuthumbu emazweni nasemakhosini abona uShembe akabonga uShembe ngoba wathi ubaba mkhulu esengaphesha kothukela emandeni lathi izwi hawu Shembe uzazi yolala emkhayideni ungasafikanga esizweni samachunu siyisizwe esikhulu akabonga Shembe ushwezulwini phindela uye khona ungazi yolala emkhayideni ungafikanga khona masithi isizwe samachunu suthumbu sisuke sisho kanjalo Nkosi yezulu nomhlaba bathi abadala sasingekho thina kwathi isimangaliso sasezulwini sesifikile sengizonqamulela isikhathi sesihambile sesifikile uthando lweza naso phakathi kwalesasizwe safike sasinikeza umuzi wasemzimo yalokukhulunywa ngawo Amen. akabonga Shembe
angizungena kokuningi ngoba niyakwazi okuningi ngenxa yesikhathi kodwa lolu uthando lwenza ukuthi mase efikile wafuka sinikeza umuzi wasemzimo uma ewubeka lo muzi awuzange ucelwe endlunkulu awucelwanga inkosi njengoba nje bonke abantu manje ezizweni zabo siyacela baba nathi sicela nathi siyacela awucelwanga awuzange ucela kodwa izulu la ubona ngoba nathi sethi ubekele lento umze siubeka la izizwe esenhla ayisho ukuthi isizwe samachulu kodwa izizwe esenhla ziyosinda kulo muzi akabongi Shembe izizwe esenhla ziyosinda wona ingqabuthe ezweni esenhla nokwathi mayese ubekile wathi wafunga wathi ngishilo osemaphiko mane ngeke iziyusiphule wona akabongi Shembe mhlaqanjwe igama lawo wasuka umoya omkhulu amakhosazana enekile inansuka zagibe zasuka zandiza zayawusithela azaphinde zabona zabuya kodwa yayisithi inkosi yasezulwini bekwehla igama lalo muzi lo muzi igama lawo kusemzimo amen ekhuluma nomnikazi ngale ndaba lelalizwe uthi ngeke ngayifika inkosi ehlabathini zolwandle idlala uficela umfana ehlabathini zolwandle edlala lobukhosi bebengasekho kodwa yobuvuselela buphinde bube khona akabonga uNkulunkulu lenkosi sayibona isandla uma ifika amakhosi lapha ekhaya ayinikezwe ihlale ehlalweni kodwa yathi mayifika lenkosi lapha ekhaya yasenqaba isihlalo akabonga Shembe kwakhishwa ihlalo amakhosi ahlala bakhishwa isihlalo yasenqaba yona isihlalo uthi ihlale esihlalweni yala yini athi ngeke ngihlale noNkulunkulu esihlalweni mina ngiyinkosi ephethe isizwe esikhulu nesihlonishwayo kodwa le inkosi yasezulwini ngeke ngihlale Shembe wasezulwini bafowethu kwase ukuthi makuzongena isonto njalo ethi anokukhumbula icansi likaMacingwane abona amakhosi hayibo sithi ayehla hlala phansi amakhosi akabongi Shembe ehliswe ezweni elisenhla bafowethu kwavuma enhlizweni zawo abona na abantu vele abayibona into kanye abona ukuthi impela mhlala enkosi ingenokugula kwenzeka into engazange yenzeke kumuntu isifike emzini waseqhameni ihuka lathatha isigqoko salo lasibeka phekwe ekhanda lakhe akekho noyedwa umuntu emhlabeni ongagqoka into igqoko Shembe kodwa inkosi yamachunu wathatha isigqoko salihuka layibeka phekwe kwaso yayisiyaphila amen akabongi Shembe amen ngawubona lo msa izolo sekuhlelule yaZwezulu siselinda sifika nayo isidunguzela sawubona lo msa iambulela eyayembulela UNyazi into ekazange ibonakale lwathi UNyazi yembulelana naye inkosi yamachunu ngayo akabongi Shembe cela uNkulunkulu Nkosi yamakhosi usikhumbule ezweni lakithi inkosi esinayo njengamanje ehlele esihlalweni sale nkosi engikhuluma ngayo iyamthanda Shembe amen iyamthanda uShembe kodwa kunengxushunxushu ezisukayo manje efuna ukuqala phansi kabi kabusha kodwa ke siyeza inkosini nenkosi siyeza sizoceba ezulwini ngoba izinto zonke ezenzeka kuleli lizwe zenziwa la ekhaya sicela ke ukuthi abasezulwini bonke bengasidedeli nosizi vuka abantu lapha babulalana akhompi izini zasephele kodwa babulalana nje babulalana isuke afaka namatekisi phakathi siyayiceba ezulwini Nkosi yamakhosi ukuthi engathi wena ngoba umoya wakho ugcwele lonke izwe ungayibamba amen ukuthula osukwenzeka kwalifanele lelalizwe kuphinde kubuyelekile amen bantwana basezulwini sengehlela ngenzansi ngiyafisa ukuthi ngidlule kuloko
Usithumile Nkosi emsebenzini wakho wasezulwini ukuthi senze umsebenzi wakho. Sicotshwe uwe kiwo lo mzi lentaba yakho. Kodwa siba nazo nje ihibe Nkosi, sicela usinamlele kizo. Angaza ngicama ngeNkosi mina ukuthi ngelinye ilanga ngabanga indaba amasekhethi. Angizayi ngicama ngelokho. Angikufisi futhi namanje. Lapha kwamajozi Nkosi yamakhosi amathempeli akho awu-22. Kukhona amabili noma amathathu abuyela ngasesipesili. Amanye ashona ngale ngasemnambithi. Akho inkinga ke abasemnambithi sisebenza nabo vele kumngenhla. Amen. Ngithi angikusho nje lokho ezulwini ngoba umoya wakho uyahamba yonke indawo. Khona inkinga emathempelini angale asohlangotheni kwamajozi. Khona inkinga awu-22 ewonke. Angaphansi kokubhekelelwa imike. Amen. Ngiyabona amabili namathathu abheka la ukho umqondo ukulungisa. Ngeke ngakubika ke enkosini UNyazi. Ngesikhathi sisekwandeni. Amen. Ngiyezwa ngathi khona abathi hayi afika ngoNyazini. Hayi uyakhuluma nje anginayo into engayikhuluma mina. Ngezothi bengaduka abangcwele. Bengaduki vele masehlala soyilungisa leyo nto futhi izolunga. Amen. Ngiyadlula nje ke kikho lokhu. Shembe uNkulunkulu. Shembe sihamba naye unyazi Lwezulu luthixo. Sicela ke lungasilahli. Nkosi yamakhosi intambo yakho ngiyezwa uyidonsa. Kungako ebenginikwe khona esihlalweni sobukhosi. Ngiyocela baba oyingcwele ingakabuyeli phansi ikhulekele abefundisi bakithi abangasekho emhlabeni nabavangeli bakithi kanye nabashumayeli bakithi nabakhokheli bakithi abangaphansi komuzwa semzimoya noma bakumngenhla wonke ubakhumbule Nkosi makukhona lababhajwa khona bathethelele kodwa ngoba babe wenza umsebenzi wakho futhi Nkosi ngiyazi ukuthi noma kungakhona iphutha bake bangena kilo kodwa kukhona okuningi abakwenzela khona okuhle. Ngicela wakhumbula abacocwa bakithi. Ngibuyisele esihlalweni sobukhosi. Nkosi busisizwe la. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe ngumfundisi weNkosi, iNkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo samashumi ayisikhombisa nesikhombisa 77. Sicela umshumayeli Ntombela wasesimakade sihole ngesihlabelelo iNkosi imbusise. Amen. Indebengkhulu. Inkosi busipha amandla.